zi hamathanga lentombi habushelele zi hamathanga lentombi we awusuka nini madoda ngayibiza ngunduna kaNdaba ngiyakhuleka enhla nezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya nakumhlaba wonke jikelele la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama ke umlekeleli wakaMbanjwa Impunga Yesintu umshana wakofuze emapholobeni umzukulu kaMdumo umdumo kaThumbula Tshatatsha ngishabo sibalo liyabashisa uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonza. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthi ngikhulume ngesihloko esibalekile kakhulu nengazi ukuthi abantu mangisikhuluma lesihloko sizobaphatha kanjani. Kodwa bafowethu engifisa ukusho ukuthi la kwiMpunga Yesintu TV akuzona zonke izikhathi la kohlala khona kushukela ngoba thina la kwiMpunga Yesintu TV sikhuluma bafowethu isiminya sodwa. Uma sikhuluma isiminya ikakhulukazi sikhuluma ngendaba zesintu kubalekile ukuthi singesabi ukukhuluma iqiniso ngoba sibona ukuthi abantu abazuphatheka kahle. Isiminya bafowethu isona esosenza ukuthi siphile thina njenganabantu. Isona futhi esosenza ukuthi sixhumane nokhokho bethu. Isona futhi esosenza ukuthi umkhulu womkhulu okumvela inqangi akwazi ukuthi ajabule ngathi. Kodwa masosaba ukukhuluma isiminya ikakhulukazi mina njengempunga yesintu okhokho bami bofike bangigwebe kanjalo nokhokho beni. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke ningaxabani nami uma kuukuthi engizokukhuluma anizukuzwa kahle. Engizokukhuluma bafowethu hayi ngoba kuukuthi mhlambe ingoba ngidelela kodwa ingoba bafowethu ngifisa ukuthi sibe nesizukulwane esokwazi ukuthi bafowethu sibe isizukulwane esiyimbumba nesizukulwane esokwazi ukuthi siye phambili ngokwempilo senze izinto ezojatshulelwa yithongo senze izinto ezojatshulelwa umkhulu womkhulu okumvilinqa. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi ukuzijabulisa ngocansi. Abantu abaningi bazodideka ukuthi impunga yesintu ifuna ukuthini namuhla mayithi ukuzijabulisa ngocansi. Bafowethu isikhathi esiphila kuso siyabona la ukuthi abantu abaningi bayathandana nje. Ekuthandaneni kwabo kodwa manje uthola ukuthi ukuthandana kwabo imvume abayinikwanga abazali babo. Ngoba phela uma uyingane imvumo kusuke kufanele ukuthi uyinikwe umzali wakho. Ikakhulukazi ekuthenini wena ukwazi ukuthi uzijabulise ngocansi naloyo osuke uthandana naye. Mhlawumbe ngaphambi kokuba nje ngenabe kabanzi ukuzijabulisa ngocansi kubalekile ukuthi abantu ngibatshele ukuthi abantu abavumelekile ukuthi bazijabulise ngocansi ngesintu sethu abantu abasuke beganene beyindoda nomfazi. Kungani kuba abantu abaganene beyindoda nomfazi na? Ingoba bona ufike kwalotsholwa. Uma sekulotsholiwe lona wesifazane wabe sekhishwa uyise wamdonsa ngengalo wahamba waya komnika indoda wathi ngithi lalani nibabili nivuke nibathathu. Insizwa yona yabisithatha inkomo yayihlaba phakathi komuzi wakubo yamqhoyisa lo wesifazane kwabe sekuphelela konke ethongweni ukuthi ke imvumo yona bokuthi balale bobabili bazijabulise ngocansi sekwanele. Wena uma ungazange uzukwenze lokho bafowethu uma ingazange izibe khona inkomo yokuqhoyisa ekuyona inkomo ekunikeza imvume yokuthi nina nobabili seningembatha ngocansi. Ucansi enilwenzayo bafowethu noma lingaba mnandi kangakanani liwukungcola phakathi komuzi libe ukungcola phakathi kwesizwe libe ukungcola phambi kamkhulu omkhulu. Esikhathini sanamuhla ke bafowethu siyayibona imishado emhlophe idlalubi miningi kakhulu kanti wena uma umpisholo uzoshada umshado omhlophe kubalekile ukuthi nenze isiqiniseko sokuthi phela niyaqhoyisana ukuze ukwembatha kwenu kungabi ukungcola phakathi kwesizwe kungabi ukungcola phambi kaNkulunkulu kungabi ukungcola ngisho phezukweni imbala ngoba uma ingekho inkomo yokuqhoyisa imvumo nisuke ningenayo ngokwethoba. Uzokhumbula ukuthi isintu sethu thina njenganabantu abampisholo siyinto eyadalwa yabekwa kuthina. Siyinto nawe ongazikhethela yebo ukuthi wena uyayilandela
kodwa ekugcineni sona isintu sethu sokwazi ukuthi sikufune sikuthole sikubize sithi buzi la. Yingakho kubalekile ukuthi sisigcine. Abantu abaningi isintu basilahlile bona. Yingakho abantu abaningi bengakholelwe ekutheni uma senihlanganile nowesilisa nashada kubalekile ukuthi niqhoyisane ukuze kwembatha kwenu kungabi ukungcola, ukuze ningathi niyazijabulisa ngokocansi senishadile kodwa manje kukhona into esasele ngoba nezingane enizitholayo lapho kuba yingane zabuka ntombazana. Kuyingozi ingane ukuzijabulisa ngocansi ningakashadi okanye ningakaqhoyisana. Kunezinto eziningi ezigcina manje naseziba ukungcola okuphazamisa izinto zakho wena njenganomuntu. Umuntu angaba clean ngokuthi umbone uthi ugezile, kodwa ngesimo sokuthi phakathi kuyena uthola ukuthi ungcolile ngokomoya. Uma engcole ngokomoya ngizokwenza isibonelo, izinto nje ezigcina sezingcolisa abantu. Esikhathini sanamuhla kukhona ukukhishwa kwezisu kusemthethweni futhi kusemgangathweni. Kwesinye isikhathi umuntu uyathandana nowesilisa noma athandana nowesifazane besadlula emhlabeni. Ngenkathi edlula emhlabeni lo muntu wena othandana naye, ngesimo sokuthi wena nsizwa awaziwa bokantombazane, ngeke uvele uye nje emagcekeni akhona bokantombazane ufike uthi ucela bakugeze, ngoba lokho kuzobe kukufana nokuthi wena uyedelela phakathi komuzi wabokantombazane. Ngenkathi wena kusunaleso sinyama sokuthi intombi yakho yashona, indoda yakho yashona wangagezwa, usuzothola omunye umuntu manje nembathe naye. Mawuthola omunye umuntu nembathe naye ngenhloso ukuzijabulisa ngocansi, seninikana ukungcola nobabili. Impilo yakho manje usuthi uyaphila, izinto zakho azisayi phambili. Yina wena usungcolile wabandakanya nomuntu ngokocansi, umuntu ongcolile owashonelwa yindoda, walala nomuntu wakhipha isisu, walala nomuntu waphuphunyelwa isisu, wangazi ukuthi uzokwethula kanjani lokho kubo. Uzokhumbula ukuthi uma umuntu wesifazane ekhipha isisu noma intombi yakho mayikhipha isisu, indlela yokulungisa idinga inhlambuluko okuqala. Kumele ukuthi ukhulume nabantu bakini kuqala okuwukuthi mina ngakhipha isisu. Manje ngenkathi wena usaba ke wena ukuthi ke manje wena wakhipha isisu, ngesizathu sokuthi abazali bakho bazokubuza ukuthi uzukhipha isisu nje walala kanjani singakakuniki imvumo. Uzofela ngaphakathi ke manje kuba imfihlo yakho wedwa le uyigcine, kodwa manje izibophe izinto zakho zingayi phambili. Mawubuka intsha kakhulu esiphila nayo esikhathini sanamuhla, ifundile kakhulu, inamajazi ahlukahlukene, kodwa impilo ayiyi phambili. Yini yenza ukuthi impilo ingayi phambili? Ingoba iningi labantu abasha liphanga umdaka, izulu linganini. Ngenkathi umuntu wesifazane uthatha ugqoko likayihlo, uhamba ulinekela bonke abantu besilisa, uyihlo engakunikanga imvumo, ithongo lakho liyacasuka kakhulu, ligcine selikuflathela. Ngenkathi umuntu wesilisa uhamba ugwaza nale ngafanele ukuthi ugwaze khona, ithongo lakho liyakuflathela. Izinto zakho uthi uyazama ukuthi uyazenza bese zingenzeki, ingabi bikho impumelelo nenqubekela phambili kuwena. Yini nawe wena uhamba uzingcolisa? Yebo usukujabula ngaleso sikhathi kumnandi, kodwa ukujabula kwakho akuvunyiwe ethongweni, akuvunyiwe umkhulu omkhulu, akuvunyiwe phakathi kwesizwe, akuvunyiwe ngisho abazali bakho. Ingakho phela umgcaco uba yinto ebandakanya isizwe sonke, ube yinto ebandakanya amathongo onke. Ngenkathi inkosi yesizwe ithumela iphoyisa ukuthi lihambe liye lapha lekugcacwa khona, lifika lizobuza ukuthi uyabuza umthetho, lisuke lifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi ngempela laba abahlanganayo bahlangana ngokuyikona yini. Uma ke isizwe sesazi, isizwe senkosi nethongo lazi labikelwa njengowesifazane ekhishiwe nalo wesilisa wazoqhoyisa la, babe sebebambisana bonke ukwembatha kwenu mase senicacile, kuba isibusiso phambi kwethongo, kube isibusiso nakumkhulu womkhulu. Kodwa wena ngenkathi ubandakanya nocansi nomuntu ningaganene naye, ningashadile naye, lokho kuba ukungcola, kwandisa inkinga, ngoba kukhona lento bafowethu ekuthiwa insila ehlala kumuntu ngaphakathi othola ukuthi ayibonakali. Ngenkathi wena umbuka wena umuntu umbone emuhle egezile, bese ufika wena uthandana naye ngale kwemvumo yokuthi uyinikwa abazali bakho, ufike uyithathe leyo nsila. Omunye umuntu uzobuza ukuthi nakuke sesishadile, kodwa sathi mase sishadile ngashada umuntu vele
obese nensila. Pho manje lokho kuzoba nomehluko kuphi ngoba nakube sefikile la. Leyo nsila uzoyinika wena umuntu oseshadile. Lalela. Sithi isintu sethu owesifazane kumele ukuthi azigcine ahlale intombi ngaso sonke isikhathi. Kuze kufike isikhathi sokuthi ahamba aye kogana. Lo muntu uma eyintombi na kanjani lo muntu lo usahlambulukile ngoba uyintombi. Bese kube khona umuntu wesilisa othola ukuthi yena uhamba embatha. Naye wembatha nabo bonke abantu engafanele ukuthi embathe nabo. Lo muntu wesilisa into ekusuke kufanele ukuthi ayenze. Naye kusuke kumele ukuthi ahlambuluke ngaphambi kokuba embathe nalo wesilisa. Nalo wesifazane. Ngixolise lapha. Ngenkathi ke manje nalona wesifazane efika phakathi komuzi wakini umthathe intombi. Wena wesilisa nawe kusuke kufanele ukuthi uhlambuluke ethongweni. Uma kuukuthi uyazazi ukuthi kade uhamba ugwaza yonke indlela ngoba uma kuukuthi wena umuntu wesilisa ufuna ukuthi ekugcineni uyothatha intombi kodwa uyazazi ukuthi kade uhamba ugwaza yonke indlela kunamathuba amaningi ukuthi uhlangane nomuntu wesifazane onensila yobufebe. Leyo nsila yobufebe uyothi usuyithatha uhamba uyifaka kumkakho ekugane intombi agcine manje umkakhe esefeba kungafanele ngoba wena uthema uhamba walala nabo bonke abantu besifazane laba wathola insila yobufebe kuyena ngoba akubona bonke abantu besifazane othola ukuthi boziphatha kahle. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu wesifazane embathwe umuntu wakubo othola ukuthi wahamba eqoma egilizimanga. Ngenkathi ke wena ke wesilisa uzohamba uyombatha naye lowo muntu uzobe usucosha lensila uzoyifaka kuyena. Yingakho kubalekile ukuthi mawuthatha umuntu wesifazane kuukuthi mhlawumbe usenomntwana njalo njalo ukuthi mhlawumbe akasazigcinile ngokomntombi uqale ngokumgeza kuqala ukuze lezo zandla ezazimbamba zamadoda zikwazi ukuthi zisuke khona ukuzijabulisa kwenu mase seniganene koba ukuzijabulisa okunesibusisi ethongweni nethongo limamukele angathi sefika phakathi komuzi wakini afike enogcobo afike enamabala ithongo lingakwazi ukuthi limamukele kahle. Bafowethu kuningi singakubalula kodwa ngesizathu sokuthi ngiyabona ukuthi mhlawumbe abantu abaningi bazolimala ngalomfanekiso oqoshile kodwa ngesizathu sokuthi mina ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi kube khona isizukulwane esizoqonda ukuthi ukuzijabulisa ngokocansi yinto yabantu abaganene ngoba siyayibona intsha yakithi iyazijabulisa ngocansi kakhulu engathi into evumelekile ingoba vela kukhulunywa okukuthi into lena engavumelekile into eyenziwa abantu abathile. Yingakho ngikubeka kucaca ngiyimpunga yesintu ukuthi uma uzozithokozisa ngocansi nomuntu othandana naye ningashadile lokho kungcola phakathi kwesizwe kuba ukungcola ethongweni lakini kuba ukungcola ebazalini bakho kuba ukungcola uNkulunkulu. Uma umhlonipha uNkulunkulu nabazali bakho ubahlonipha nethongo lakho ulihlonipha uzolinda kuze kufike isikhathi sokuthi abazali bakho moyintombazane bayakukhipha uhamba uye kogana bese kube imanxa uzibandakanya nocansi ngoba bafowethu ziningi izinto nenkinga ezidalwa ukuzijabulisa ngocansi. Imvumo ungayitholile kubazali impilo yakho mhlamba ayiphambili umsebenzi awutholi awuyiboni inqubekela phambili yina unebhadi manje wena wembatha nomuntu okhipha isisu okanye opushunyele isisu izinto zakhe azisayi phambili angeke vele ziye phambili kufanele ukuthi ugeze ukuze izinto zakho ziye phambili. Uma bafethu ungezwakalanga kahle hayi ngoba bengilwa ngizama ukwakha ngiyimpunga yesintu impunga nga Shimane, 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 Shimane.